Ntuli usebenzise amathambo ezilwane kulombukiso wakhe awethe ngesihloko esithi Azibuye emasiswini. Inhloso ukusebenzisa inkolo yama-Afrika ukuxhumana nendabuko yesintu. Ujobelele ngokuthi ngomsebenzi wakhe uhlose ukukhuza isihlava somona nomhobholo emphakathini. We have a pandemic here that is threatening our lives. Hundreds of thousands of people are dying, yet there are still some people who are using the money for the pandemic, in order to corrupt it for their own children and they themselves. Ntuli ochithe iminyaka ecela kwemthathu ebaza lemisebenzi kungakaphushwa nokuthi yoke ihlasele iCovid-19. Kepha ke ikhuluma ngezingqinamba ezikhungethe umhlaba kumanje. Ngenxa ye-lockdown lobuciko obukhonjiswe ngohlelo lwe-internet kanti kuzobukiswa ngawo ezindaweni ezahlukene ezigcina amagugu ngo-2021. Ukuze kukhonjiswa kwalobuciko kuhehe, Ntuli uqophe izinkondlo ezihambisana nalobuciko obusuke bukhonjiswa ngaleso sikhathi.